Ngibingelele kubabukeli emakhaya, ngibingelele nakubaphathi bendubane media. Igama lami ngiwuSilindile waKaNgcobo. Ngike ngafika kuhlelo isekwanele, ngilethwe usisi wami uZenzile. Indlela engahamba ngayo ayibanga yinhle ngendlela engangicasuke ngayo. Ngicela uxolo baphathi. Kwangekhona ukuqonda kwami kodwa indlela engangizizwa ngayo eyadala ukuthi ngihambe ngale yandlela. Namhlanje ke ngize ngokuthi iyangidla lento engidlayo. Indlela engidla ngayo nama ngisazi sekuyimina ozocela usizo kubaphathi bendubane ukuthi bengilekelele. Njengoba ngahamba ngidikilile, ngaba umuntu oduba ngisho ikhaya. Ngahlala emqashweni, njengoba ngihlala emqashweni ngagcina ngamxolelanga usisi wami, kanti nowesilisa ngakhuluma naye ukumazisa ukuthi sengiyalazi lolu daba. Emva kwalokho aphindanga ngixhumane naye. Lapho umntwana uyakhula esiswini, ngiyabona ukuthi kuzoze kufike isikhathi sokuthi ngitete engekho eduzane kwami. Ngiyasaba ukuthi ngibe umzali okhulisa ingane yedwa inganababa. Ngicela abaphathi bendubane media bengilekelele ukungixhumanisa naye ngoba mina akasawabamba amafoni. Ngiyafona angimtholi, ngiyatexta akaphenduli lutho, kuthulakele nje. Ngokusola kwami benoZenzile ngathi basaqhubeka la bekhona. Indlela enza ngayo nje ngathi mina umuntu oselahliwe. Manje angazi noma indlela angala ngayo noma usangidubile noma usathukile. Okay, so ufuna sifonelele sikhulume naye? Yebo. Sorry. You have reached the mailbox of Semzana futhi. Hello. Yebo. Yebo, ukhuluma noSilindile. Ngiyakuzwa. Ngilana kwindubane media. Bengithe cela bangisize bangixhumanise nawe. Ngibona usungilahlekele emva kodaba lolu lwakho nosisi wami. Ngilahlile ngkhona mama, network singishaya. Awu usungaze ushawe network emva kwesikhathi eside kangaka ngoba sukela nje sikhulume ngalo lolu daba akukho waphinde wakusho kimi. Even ngikubhalela ama message awukazi ungiphendule nje sidalo. Cha phela bokukhumbule mama ukuthi ngala emsebenzini ifoni bengayipasi, so ikhathi ngifoni bengayithinti. Hayi uthi ngilahlile. Kodwa indlela ekwenzakala ngayo ngazi noma ngoba benisaqhubeka nento yenu noma ingoba mhlawumbe uthukile. Ngiyena nganokudideka nje ukuthi kanjani manje. Ukuthi ngathi kukhona inkinga ezikanje bese ungishiya nje kanjalo nesisu. Anjalo mama, awulashiwe mama khona nje umsebenzi. Hayi ngiyakuzwa kulungile. Konke ihamba kahle kodwa. Ngingasho ngithi kuhamba kahle uwena nje lo nje. Hayi ngicela ubekezele mama, ngizokufonela ntambama manje sabhe khona umsebenzi. Okay, hayi kulungile ngiyabonga. Kodwa phela mama ngicela phela into sikhuluma ngoba sekukhulume khona ukuxola. Angizwanga. Ngicela ukuthi ungixolele lento engizayo phela after sekukhulume khona la besikhathi senaso sincane.
Mina ngiyangithanda ukuthi umuntu mexolisa aqale ayichaze indaba yakhe ukuthi wayicabangeni. Ngiyathemba ukuthi uyakwazi lokho ukuthi ngiyangidinga isizathu ukuqala bese kuba yilangixola makhona inkinga ekhona. Ilunge ngizozama ukuyichaza noma izochazela kamncane face to face ngizozama ukuyichaza la efonini. Angikuzwa mina. Ngizozama ukuyichaza la efonini ngathi ngichaza efonini noma. Ungachaza nje khona manje ngoba njoba ngize lana ingoba ngibona indlela bekwenzakala ngayo so isona sikhathi lesi sisithola ukuthi sikwazi ukukhuluma. Hayi mama ngicela sichaza face to face ngicela ukuthi ungivumele ntambama ngizofika lapho ntambama. Mina bengifisa ukukhulume manje. Isandla sami ngicela manje kulula ngempela because manje ngiyongena etaxini. Hayi kulungile sengobona ngawe. Yebo ngicela ungibekezela kancane zokuthinte nje mama. Okay. Yebo. Ngiyabonga ke mphathi ukuthi sengimtholile. Kuyavela ke kodwa ukuthi bengiziba ngendlela angiphebeza ngakhona njengamanje ngoba yonke into akafuni ikhulunywe manje uthi uzofika and ngiyambona ukuthi umuntu onamanga. Kodwa ke bengicela amacebiso kubabukeli ukuthi ngilithini lolu daba ngenze njani ngoba ngididekile njengamanje. Indlela engizizwa ngayo nami ngiyazi ngididekile impela. Ngoba njengamanje benginika ukuthi kukhona azokusho okuphathekayo akukho akushoyo. Usezothi ke asikhulume ntambama. Nalokho mina ngikuthembi. Sengicela nje ababukeli bengisize bengicebise ukuthi ngenze njani ngalolu daba lolu ngoba liyangidla futhi lo ngiphethe kabi. Indlela ekwenzakala ngayo ibuhlungu kakhulu ayikho mnandi. Namanje uyakubalekela ukukhuluma nami. Uyabaleka nje impela.